ngibabingelele bonke abayingcwele ey'ndaweni zonke ey'khona phansi komthunzi welanga ikakhulukazi lapha eSouth Africa. Namhlanje usuku olukhulu lapha ngaphakathi komuzi uMlazi NaMaPhethelo neTheku. Lesekhethe esikuyona ibizwa kuthiwa yiTheku South. Mina-ke nguHlabisa Isibongo, umfundisi uHlabisa wakhona lapha ngaphakathi. Namhlanje-ke usuku lolu uNkulunkulu eza ngalo, ezovula isango lakhe lokungena kumashi. Njengoba uzoqala umashi nje uzohambisa umhlangano kwamashi, kodwa uqala lapha isango lakhe leli angena ngalo, azophilisa bonke abantu abagulayo ey'feni ey'nhlobonhlobo, azobapha zonke iy'busiso abazidingayo emoyeni nasemphefumulweni nangokuphila enyameni. Ngiyabonga.
Yakala. Simbosisi. Alo somthandazo ukuvuka. Imini mayibe inhle kwabayingcwele. Bandla elithobekileyo likaMenzi wesizulu nomhlaba. Sesiyamdumisa manje odunyiswayo imihla yonke. Naleyo seba. UNkulunkulu namandla wonke. Isoko wamthunzi. Sisavuka kwethu namhlanje. Mina ngumsakho. uJehova kumele uswama ngeswela mina senziwa sakhe. Uyangelusa ebusuku nasemini. Uyavumela izinto bezama ukuphatha igama lakhe. Zethu zami zebusuku zikhumbulana ngisesesifini sikamama. Awuyikhumbula namanje ngenxa yomsa wakhe nangegama lakhe. Uyabuyisa umphefumulo wami emadlelweni amahle. Angiholele endleleni zokulunga. Ngenxa yomsa wakhe nangegama lakhe. Noma ngihamba esigodini sethu lokufa. Angoyisaba ukubi ngokuba wena Jehova ukimi. Into ngakho nodondolo lwakho sisihlangu sokungivikela ngiyathokoza ngayo. Wena wendlala isithebe sami ebusweni bami ngaphambi kwezitha zami. Ngobele ikhanda lami amafutha indebe yami yachichile. Impela uhle nomsa kuvela kuwe uNkulunkulu kuyangilandela emhla yonke yokuphila kwami. Ngenxa yomsa wakho ngiyahlala endlini yakho Nkosi Jehova kuze bese kuphela kwezinsuku zami ngokungivukela ngomsa wakho isandla sika uNkulunkulu namandla wonke yiso wonke abamkhonzayo sisa uvuka kwethu namuhla gcine ngomsa wakho Khumbula ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uhlale endlini kaJehova kuze sekupheleni kwezinsuku zakho. Ungaphuthi ukumkhonza uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho. Ngale mina kuvuse ngayo umkhonza wayo yonke inhliziyo yakho nangawo umphefumulo wakho ungakaJehova. Mkhonze ngokumthanda noma uhamba endleleni mkhonze ngokuba uthwelwe nguye nasekuhambeni kwakhe. Noma uhlezi endlini yakhe emini mkhonze. Noma usemsebenzini wezandla zakho mkhonze ngokuba uyena onika umphefumulo wakho ukukhuthala. Noma uthuma indodana yakho nendodakazi yakho ithume ngegama likaJehova. Uyithande indodana yakho akuphe yona uJehova ebuhlungwini nasekuhluphekeni isandleni sebanga. uNkulunkulu namandla wonke yiso bonke abamkhonza. Sisa kuvuka kwethu namuhla Gcine ngumsapho. Uyifundise kahle indodakazi yakho ukudumisa uJehova uNkulunkulu wakho. Ungaze uthwale icala layo ngongayifundisi kahle kwakho. Insika zendlu yakho mazimdumise uJehova neminyango yendlu yakho mazimdumise uJehova. Bandla elithobekileyo lehloniphekayo likaMenzi wezulu nomhlaba. Menzi makavuma ukubusisa ukuguqa kwethu nokuzithuba kwethu. Nkosi uNkulunkulu Nkosi yomsana esethembiso. Siyabonga nokubonga ukusigcina kwakho ngalobusuku banamhlanje isandla sebanga. uNkulunkulu namandla wonke yiso bonke abamkhonza. Sisavuka kwethu namuhla gcine ngomsa wakho. Siyabonga Nkosi Jehova kusivusa kwakho Nkosi yamakhosi. Vuka nathi Nkosi Jehova ngalensasa yanamuhla usinike ingqondo ephapheme. Sinike ukukhuthala Nkosi Jehova emsebenzini wokuziphilisa ubuthongo okuvela lapha bungasembala.
Nkosi Jehova sinike umoya wokukhuthala silime sihlakule silinde sikulimleyo lesikuhlakulileyo. Uyibusise Nkosi Jehova imisebenzi yezandla zethu. Siyakuncenga ukwamukela ukuncenga kwethu. Kungabi ngokusho kwethu kube ngokusho kwakho. Nkosi yethu Thixo wethu. Ningavilaphi isona ukuvilapha umuntu ovilaphayo ufanana nenje ehlala ngokucela ukudla kubantu. Ekupheleni kwalomthandazo thabatha igeja ulimi uzophila ngakho ungahambi ucela ukudla kubantu hlabelele. Ugana Tieso Oka Aniso Ogana
amashumi amabili anane isifundo. Lo mali balele lima ngoba usazi isikhathi uNkulunkulu azonisa izulu ngaso. Lo mali yana lima uhlakule ulinde monakalo okulimleyo nokuhlakulileyo. Ngoba uyezwake ungabe isedeleli salamazwi. Ngoba namahloni ukuhamba ucela kudla kubantu. Kanti uNkulunkulu ukuphila izandla zakho ukuba usebenze ngazo. Ungahamba ucela ngazo ukudla. Manje wena sewuhamba ucela ukudla ngazo na. Awusebenzi ngani ngazo. Abafila phayo bawulahlwa. Kazi labo neyokubiza esandleni sabo. Alukubiza esandleni sikaNkulunkulu. Ngoba bamthela ihlazo uNkulunkulu ngokuvilapha kwabo. uNkulunkulu baphile izandla zabo ukuba basebenze. Abasebenzi izandla zabo bayigcinele ukuhamba becela ngazo ukudla. Amthela ihlazo uNkulunkulu. Silandele sibani. uNkulunkulu unamandla wonke. Yiswa bonke abamkhonza. Zisavuka wethu namhlanje. Gcina ngomsa wakho. Usinike inhliziyo zokugcina imithetho yakho ngale mini ovuse ngayo ebuthongweni besingenamandla okuvukela kubo ngaphandle kwakho. Uma umfundisi bofundisa wena ukukhuthala ukuze abantu babonele ukuthi wathi uNkulunkulu akusetshenzwe. Uma wena mfundisi weinhloko okuvilapha kubona awuzukuba umthwalo phezulu kwabo na. Futhi nizophila ngani? Kuzoba ihlazo elinganani uma wena uhamba ucela ukudla kubantu. Uma wena ke wisizulwana sika-Adam Eva okwathiwa kuye etsimini yaseDeni lima ulinde ubonakala uthabatha isimo sobunja. Uyazethuka wena ungathandi kusebenza sithande sebandla. uNkulunkulu unamandla wonke. Yiswa bonke abamkhonza. Sisavuka namhla. Gcina ngomsa wakho. Ngoba wathiwa umuntu uyokudla umvuzo wethuthunze izandla zakhe. Washo uThixo ka-Adamu. Wathi uNkulunkulu ngokuqinisa umuntu uyokudla ijulukile. Uyaphikisa wena lamazwi na. Uyathoza yini ngawo uNkulunkulu uma udla ukudla ungakusebenzanga, ungakujulukelanga ebusweni bakho. Uthanda ukudla ungakujulukelanga, beka isono phezu kwabakuncishayo kanti isono sakho. Mehlo kaNkulunkulu athoza yini ngawe uma udla ukudla ungakujulukelanga. Ukwebile lokho kudla hlabelela. Asinikela
uNkulunkulu kathokoza uma ebona ukudla ongakusenzanga nakancane noma uyintombazana uyivila uyavama ukukhathaza ngokuthatha izinto zamanye amantombazana wena ke ungenelele esimilweni esibi kangaka na sokuba uNkulunkulu akubone usosizini nomso bakho kunyukele ngenxa yokulamba uzothi uNkulunkulu ulanjiswe yini nazi izandla zakho njena athi uNkulunkulu kaAdam lima ulinde phumule ngosuku lwesikhombisa zozisithupha uyisebenze zonke ungaphumuli nalonye silandelo seba ulobolo namandla wonke Yesu bonke abamkhosi usisa uvuka wedwana kene ngomsawa uma ulwaphula olunye kulezi zisithupha athi uNkulunkulu uyisebenza uyovusa ngani uyawuthatha usenzanga ngani ngoba iyona imithetho elisho umathi uNkulunkulu ungayiphuli besabe uJehova ugcina imithetho yakhe tabele singalibali usikhumbula kulomzwa kithi eMlazi nokusipha baba ithuba lokuthi siguqe phambi kwakho sikudumise kulensasa ubusabanamuhla socela ke ukuba sibonge umsebenzi wakho Nkosi isihlabelelo sakho samashumi amathathu anane emva kwaso ke ngoba sesiphethela abafundisi umsebenzi kaJehova Inkosi buse ukuphama kwenhlangano eyingcwele wafika izazi ziphuma
Amen. Basazobuya bona manje ngincediwe manje
Inkosi nibusise. Usithoba siyabingelela kwinkosi inyanga yezulu, inyazi yezulu. Inyazi yezulu isilethele ibusiso lapha eThekwini. Njengoba sibona ukuthi azizona imvula lezi sizibonayo, sibona siso kodwa. Sikhuleke kumakhosi asendlunkulu abagcotshwa bonke bebandla nezihlalo zabo. Namhlanje sithi kunyazi lwezulu sifisa ukuthi ibandla nje baliqhubeka likhula futhi nemigubho ebalekile. Siyazi nje kule nyanga ezoqala ukuthi ibandla lizobe ligubha iminyaka eyi113, 113 years labunjwa ibandla. Ngakho sithi aliqhubeka ibandla, sifisela konke okuhle ukuthi likhule lidlondlobale liye phambili. Nyanga yezulu, nyazi yozulu. Sifisa ukuthi abantu baseThekwini sibacele kunyazi lwezulu ukuthi zonke lezi zikhukhula esizibonayo zihamba nemphefumulo eminingi kangaka abantwana bakho. Nyazi yozulu, siyacela ukuthi lo moya engathi ungathobeka, abantu bephephe baphile, kwehlike izinga lobugebengu, ngoba abantu bakithi babhekene nobugebengu obukhulu insuku zonke. Nabangasebenzi sikwazi ukuthi inhlelo zethu zikamasipala zikhule ukubanikezela amathuba emisebenzi. Siyabonga. Nyazi yozulu. Siyabonga Mayakhawunda nomkhandlu wakho ukusemukela indawo yaseTehesi. Siyacela wena kade ucela baba umfundisi ukuthi engathi ungasipha le ndawo kube yethu. Ubana kuloba umntwana okufisayo ney'nhlelo eniy'hlelayo engathi uNkulunkulu anganika amandla niphumelele. Lezi sicelayo njengoba selikalile izulu lezindlini kungabi khona abantu abamuwayo, kube imvula ezoba impilo baphila abantu. Inkosi nibusise. Igama lami nguKhehla kwaMasondo Mtubatuba, isigodi kusophondweni. Ngila eThekwini eMlazi, ngize eTehesi kubaba uShembe unyazi lezulu. Ngizocela Nkosi yami ngeyinkinga zakithi nami. Yebo. Sabonani, igama lami nguNkosinathi kwaMthetho, ngihlala eMlazi kade. Ngithokoza kakhulu ukuthi umnyazi ukhona la eMlazi eTehesi namhlanje. Nami ngathi angize ngizophungula usizi sambazalo inkinga zethu mhlawumbe eminhle. Sithemba ukuthi masiqeda la okunye kuzobe sephungukile. Nabangekho la siyabafisela ukuthi nabo bathole isikhathi sibafike la. Siyabonga. Sibonga kakhulu nomasipala ukuthi le ndawo usazoyilungisa ukuthi kube ngeyonyaka. Sibonge nesibusiso sokuthi ngonyaka ozayo masibuya la ngeke sisadlula yonke lemigudu esidlulayo uku-aplayela le ndawo kamasipala. Usevumile ukhawunda ukuthi maye emsebenzini uyosebenza le ndawo ngoba indawo yethu officially.
silethe izipho zikababa zothando ukuthi uNkulunkulu asibusise neminikelo yethu nemindeni yethu njengasabakhokheli nje sida sizobonga kubaba umndeni kwakhe eMlaza siyasibongela uNkulunkulu unyazi lezulu izipho nje lethwa abakhokheli kuphela bonke abantu abathanda uNkulunkulu bazilethe ziseza ngeziningi ziyeza ziyangena ngicabanga ukuthi ozokushaya usitho sebusuku yebo ukhe usosibo umakhosi sekhaya Thempele umshumayeli wami usibili La shona elilanga nge sosizini mina la se la shona angiso sizini mina Manazaretha ingcwele laba bathwele omama
abahambe eceleni badedele lawo amafleka aseza ngaphambili uNkulunkulu Tuze wena Nkosi Inhliziyo yami ngitotuze wena Nkosi inhliziyo yami idabukile athela amazolo moya wakho enhlizweni enosi thela amazolo moya Noses izolo anamuhla ngabe ezosizini izolo anamuhla bengi ezosizini umoya wami odabukile inhliziyo yami inosizi moya wami udabukile inhliziyo yami oh Khosini abafethu ayingaka abafethu phela nikhohle kumbe nizokhokhelwa yimina manje mase ningidlalisa irafu Khosini indlebe zethu ogoli zwa izwi izwi lakho Nkosinika indlebe zethu ogoli zwa izwi sibambe
singayeki imiyalo yakho imiyalo yakho noma sibamba amasiba balipunyo umba lipunyo kama masinga imiyalo yakho noma siba amasiba balipunyo sibamba lepunyo kamasi masinga engakubanga ubaludondoleli udondala lehle imiyalo Ukhuphula ivolume msana uyahlisa ivolume nalehlisa volume abakokheli ingasekho powerful into enyenza abakokheli bomuzoselaza basondele abakokheli banaphekhaya basondele Binde wenza same thing lapha. Ngibona mina phela sekuphathi phela amabheke. Share lapho kikale. Sizuhamba nonyazi ngoba Samba tu apa kau tu samba? Tempat film jalan jalan tu kan? Apa kan sih? Oh Maba, yes, good that's was umshumayeli uMagagula phansi le eMtubatuba kwaZulu Natal okuyena esivale ngaye iquiz yethu yanamhlanje. Iquiz yanamhlanje siqale
kamnandi sivule ngomshumayeli saphinde sasivala futhi sayivala ngomshumayeli besikhona la eTehesi la eMlazi duze nje neMega City kule ndawo eyaziwa njengokuthi iyisango lika March. Sidlale kahle ke ungakhohlwa ukuya lapha ya kuyibonani Pro Media ufike usubscribe ulike ucomment futhi ukuze mina nawe silokhu sixoxa le ndaba ku comment section. Igama lami ngosiya you're watching masizazi indlela zomkhululi wethu. Ngibonge ukuthi uye wakhetha ukubuka noma uye wakhetha ukuhlala nathi njengamanje sekuyaphuma ngiyahamba ngiyayidede